or ngithola G-string ngiyasho ukuthi lo muntu nje ubhizi nabafazi. Jimmy, i-G-string yokuthi umfana nentombazane idabanza agcoka ama-G-string ngamantombazane. So mara i-question yami ingilida ukuthi like if ngathola impahla zomfazi. Lo ngosuthe nama-G-string. Is it like it was an example? Yeah. Yo mina khona umfana ngihamba yazi umfana athini athi sitabani ngapha ke-shop bekagqokeni athi ngitheni uthe wagcoke kanje sinini then bekagqokeni okay shop ngathi okay shop ukhuluma nge-outfit yami kabi ne ngithi okay shop ngamtshela ngathi okay shop ngithi okay shop no to reflect about okay shop ngathi kuye angithi bengcoke Converse vele yes Converse 2.5 no bona uzenza isitabane ngathi kodwa inhliziyo lebi kuyakhotha ayikhiphe emntwini mayikhona mina ngiyazi wena mina sisukutabane wenza ku 21 secret sayihleba nje ubutabane ecaleni ubudoda phambili wena ngamba da fighting iphinde sayidini under phambili like you know what I'm saying. Okay guys. Gassy Gay Stories. Up next. Hey guys, welcome to Gassy Gay Stories 8 episode 7 Buffet 2. So guys, today is okay guys, so introduction. My name is Obi O'Brien. Mama Kate, the most talked about gay guys. And I'm Shadow Adrian. I'm Siboshman Mizi asambe njengoba thina Siboshman Mizi thana ukusho kanjalo ngenye indlela silanda kanjani eitabeni guys. So today guys we're going to be talking about ukuthi why do gays force themselves on straight people. Like let's say maslana estradini nomfana feeling ngathi abanye type yakho and never feeling ngathi we being forced or something. So that's the topic going to start the day with. So siyabonga guys for my views and subscription. Thank you guys. Thank you. My likes and subscribe. Okay, so today's topic is about why do you think with dating with it not supposed to have fun numbers? Meeting guys like differently. Meeting about like meeting. They have their own crushes. Like nalomfana guze when akubona ukuthi gay. Why na azofuna? Like I want to zobumfuna. Chomo wabona kanjani ama friends zobumfuna? Like Jimmy, okay job. Mangibona guys starting. Chuna mfana. No, tell me like ama easy. Umboni kanjani ukuthi umfana uyakufuna? Jimmy like you think I'm reactions why okay. Anjani? Like Linda every day like for what reason all straight like abantu abanokwenza like ibe homophobe yabo. Jimmy like abanye no like Jimmy you think njengomunye so all straight ne but like she's like agim she was straight look guy maybe all straight Jimmy maybe like you think a butcher guy is a butcher guy. Okay. Thank you. All right. Thank you. So what are the question waiting? Oh yeah, so why do you think it's also a question why do you think Uguti straight guy? I must buy $3,000. So okay, tell me the question was like why do you think they say we're bullying straight guys like that's why I'm a gay they've been killed because by the guys because Tinama gays our phone and bona they don't think so when ubona kanjani ukuthi uguy ukuthi okay like so the ngona khona mina I feel like mele wena usdisclose ukuthi like uyistabani before usiphosa uguy because uzoenda abakubulela nisi so I feel like you start less so manje ngibona kanjani umbona kanjani umfana okufunayo ngibona kanjani ukubheka like lama 60 eyes okay lawa bahlezi basibona vele kuyicha like ama 60 eyes yona nje ama eye to eye contact so when ubona kanjani I think I'm eye contact also because I need to feel bafana I'm eye contact if you need abani cala isiveze ngoba nje asifuna ukubona yeah ja
nje be true to yourself, guys. Yeah. Okay, so secondly, people wanted to know. So guys, for comment wenu abanye basibuza ukuthi like do you guys use toys izinto ezinjalo. So Chomi ngabuza ngawe. Qala ngawe nje. Qala ngami. Ngokwami I even like bangathi I had ne naba ngathi angeke ngisebenzise because like ngifuna amaqiniso yo Amaqiniso. Ufuna impe egijimikazi. egijimikazi ephumile. Okay, sharp wena. No, even if ngawa sikile kanjani never ngegijimele ithoy yo hayi bunge ngisigadlazi. Yo Like never. until the lecture take go. Or ngingaphakathi. Yo ngiyothi nesibhedlela. Boyizana. Qala Chomi. Yo babithi So Chomi wena. Mina. I wouldn't get that opportunity, guys, because ngihlezi nabafana bangifuna. So opportunity If akubona uwile nje angasafuna abafana. angeke ngiwe ngiyohlezi ngiphezulu. Like if like ngayenzeka. Nje ukuzibeka phansi. Angeke. Ilo ntombo, Ilwa. sisi. Nje, like Ungavumi ukuba mubi. Ndangi. Azvumi. Hello. Okay, sure. No, Okay. So guys, I wouldn't get that opportunity. Noma kanjani ukuthi ngihlezi ngizamantu because abafana abaningi, guys. Abafana abaningi, guys. Baningi. Hayibo. Labafana bayasifihla. Bayazibihla. Lethini ojola night asifuna sifihle. Nje. Ngoba like mosifihla sibuke ngathi like And one thing, guys, we don't wear for amadoda outside. We No. wear because ithanda izinto. Dangi. So like, angi-understand umuntu masidlula athi, yo laba bagcwele amadoda. Guys, yeah, siyawathanda but I don't feel like asobasinakele lona ke asobasinakele. Like I feel like must Mobistabane isiveze ngeAfrica ukuthi no I'm gay. yeah, and agcokela amadodeni. Thank you. Abo sisi ngiyathathukile abo sisi ukuthi sizathela Bathukile because amadoda wena acabanga sabazana yibo futhi inkinga ayithi. Baza ku. because abasukumisa ama socks. So yeah. Enisho mina kuyinathi ukuthi idabanza ugcoka ukudla namantombazana. Yathu kunjalo sibaninga ama-correction. So manje inkinga ukuthi I've noticed bonke abana labo baba laba banokusibona vele bathi ene bekabi lakubhekile jikijiki makabona ukuthi umfana uchaze outfit umfazi akakhona ukuyenza outfit uyabona And the years. Akwazi yenza makeup. akakhona Akafaki ukufika eyelash. akafake eyelash goke Mantombazana malona nathi ambo installa ini ama eyelash nje frontal. asile nabantu abangafaki Amongana mthengi frontal. kuzohleka uthenga ikhanda Oh. uthenga ikhanda Basachuna amagoreshi ngani frontal. Nje. Ngama 10 rand. Thank you. 10 rand easy. 1 million 1 million rand, mama. Got good. Okay guys, Okay, next so, questions. yeah. Okay, to me. Another question. Another question. Yeah. So have you fought with somebody because of your sexuality? Kuba nomuntu like Because of being gay, like bakushaye or wena ulwe nomuntu because uthi sana or like Okay, something like that. Mina ne umuntu okudiscriminate like discrimination. Akuyerate like because like umuntu onenhliziyo encane and like ngikwata fast. yo ngiyakwazi. Obviously dovela ngizokusheshela ukushaya shame ukuthi umfana wentombazane if ngishayile zobe ngishayile ayi ukuthi uma songishayile zokusaba. So what happened ngalo langa? Okay, sharp. Ngizothini esikolweni. Kulalo mntwana bambiza uSindi. Oh yeah. Angiyayisa le mntwana ngokushaya. Wenze Uloyala Chomi. uSindi okay sharp indaba icala kwindaba esikhaftini. Okay sharp that day ngifuna ukutesta ukuthi ubharho unjani. Hayibo. Yethu. So ngiphethe isikhaftini vele ngoba ukudliwa ubharho so ngifuna ukuzwa ukuthi ubharho mpenjani. Ngoba vele ngistabani esifamous esikoleni I don't eat ubharho. okay, I sure. don't eat malibebe. Okay, sure. Thank you. Okay, jabo girl acela uSamantha mungana athi ngicela ngiboleke isikhaftini. Ngithe sakabani? Yabo. uSamantha ulomuntu lo ongakwazi ukuncintshana. Bani uSamantha ubhenge isixuthe ke ngesikhaftini sami. Athi no girl athi ngincane isikhaftini ngasesetha bawe.
vele bengase Tupperware bokuyiserama angeke ngizolethi sifake Tupperware esikolweni bazositshontsha yo nakhona bebasitshontshele nje bebazositshontsha siphinde sithenge esinye ngeja angeke ukuthi ngizanza special So Sibetha leserama no John ngizixoxa okay jab dlula ama days ntana ngiphapela sekangenza umngane wakhe kuba nale day esikolweni ngiyatshela aba classmates akho ukuthi yena uyasiganda isitabane angeke azosha dalasha abafana angeke uzohlulwa isitabane Mathu man okay ja okay guy le ndaba ingidlihle Jomi involve yabo ngimlanda ebhasini lesikole Okay ja akekho okay ja ngimcheka ko idrama bus esikole angimthola dish ukuthi okay you okay ja kufanele thina seka Hotman vela abantwana bama-pipe Okay, ja. man okay ja mase sifika Hotman kufika umuntu ugera ukusha ubunhle xa simkhomela ubunhle ayisamsaka ubunhle samemeza bonke ngithi hayi man kancane before ubunhle nangilo girl ngamlanda Jomi ubuza ngathi bowuthini uzefuna ukujani asibo ngathi le day futhi bengifaka isport ngakhipha isport sami ngamshanga sebusweni makathi uyaphakama yo ngambamba ke ngamshaya yo ngamshaya Jomi ilihlo lakhe lavaleka 3 months lavaleka yo iban careful guys abona sibashaya ukuvala ikhala baletha amaphoyisa kithi okay ja abaletha amaphoyisa kithi bengakabi khona lento ukuthi into discrimination uyaboshwa bengekho kanti fika nje last month this month into discrimination ukuthi uyaboshwa okay shabu okay sika esikoleni ngama-speech why ubani okushayile uyanga ofisini uyanga ungishayile ukuthi mina umngane wami umuntu kamngane wami mina bekangifuna ngathi wawunamanga waba nikushela discrimination okay sharp ngistabani ne ngistabani hayi ukuthi baba khona yena makakwazi ukuchina ama-braid mina nami angikwazi ukuchina ama-braid nelala okay jap okay alisancane angazothi baba ngathi nakhona babakho ngeke angenze next hayi kusaphilo wami baba movele wabona ukuthi ugirl hayi uJohn wathi hayi ngiyamsupport so wena awuna right okuzongitshela ukuthini I'm gay ngistabani ngendlela yami nje ngendawo and like le day ngiyacamisa ngimshaye can't know amandlendo ngithi bheka amandlendo avela phezulu kwefish that's why ngithanda ama-fish angithanda ukuhlala ama-fish ngine-best friend efish le makanye uthini lawa amanye ayahlupha la nkamanye ayangihlupha ayamhlula and mangihlula ngizofuna ukwashaya and-ke mina umama mhlezi angikhuza wathi ungaboshaya umuntu ongidiscriminatayo zomshaya ati izabo ikhosini ngiyabonga guys so mina like ngiyazi nani I'm not a like violent guy gay I mean guy so mina ngila angikhumbuli ngila nomuntu so yeah for discrimination no bona uzenza isitabane engathi kodwa inhliziyo lebi kuyakhotha ikhiphe emntwini mayikhona mina mina sisukutabane onzokujonta eyi-1 secret sayihleba ubutabane ecaleni ubudoda phambili wena ngihamba da fighting impela esayidini anda phambili like you know what I'm saying. Okay guys, mina yo yazi ngicini nayo benilwa yo I don't want anybody coming to my talking even bad about the sexuality. I used to fight for being gay, guys. I used to fight and I used to pendula abantu ngiyabaphendula yazi umuntu ozothi start get attack gokwakho, you know this guy. No, but I feel like I'm so I feel like you guys should just don't start me, otherwise ufungacala mina uyophendulwa uzoshawa yo mina khona umfana ngibengihamba no yazi umfana athini athi sitabanye ngapha ukishop bekagqokini athi ngitheni uthe wagqoke kanje sinini then bekagqokini okay shop ngathi okay shop ukhuluma nge-outfit yami kabi ngithi okay shop ngamtshela ngathi okay shop ngithi okay shop no to reflect about okay shop okay shop ngathi kuye
angithi bengigcoke Converse vele yazi Converse 2.5 so K-Shop ngavele ngathi awungangiphapheli le thing le ngigcokile ngathi ngayo outfit oyigcokile so imakancane so I'm always fighting these boys. I'm fighting. The last time I felt being clapped in Bama a shop right the right time and the time being is pendula, you know what I'm saying? I'm always in the stomach and I pick that so it's better let me keep quiet but at this days I'm sorry I guess I'm cool like discrimination okay Jacques ngicela labantu bami so lo mfana uthi kimi ukhuluma nomngane wami uZanele uthi hey wena hey angazi uthini uZanele yabo athi usine ahleke usine athi kusine yabo ungahlini kuneqinile athi usine ziqinile mara sikhulu nakwezani se girlfriend yakho ngibheke mina mangibheka bathi abantu bazophapha lento ecoka ebroken reflect abangani bakho yazi lela program orange okay Jacques but lenzani but let's reflect labangani bami lisenza sibe bahle okay Jacques bakususibosha ukuvoveka okay sha sehle ngithi la reflector la dura ke lelo shine intombazana ke afford shine iyayigcoka ushini okay Jacques sinyuke ke vele nabangani bami masisinyuka ungani wakhe ke uyakhuluma bangakhuluma nomfana masehle uyakhuluma ngoba sisanyuka mavela ngamfana yabo mfana mfana ngento eyi1 ububi bakhe mavela ngathi usakhuluma ngengovolo yebo wavela thola umfana abantu akazange ukuthi aphendula athini abheka le aswaba ngasho ukuthi yazini sitabani sakwazi ukumcompliment umfana simbeke nje endleleni kanje endleleni beka umfana before lethi umfana makabheka isitabani before aphaphele isitabani thank you like look your another question Qedile ngawo Jom. okay qedile actually Right. okay Jacques so the second cover question Show me other my questions. These are my questions. Yeah. okay ever guy okay Jacques uke waba khona umfana okubophelela nje ngelona when it's coming to umgadla uthi wena ungayenzi something umgaga No. athi why Angazi ngihlangana noguy mungathi no you need to give a reason to why because angazi ngihlangana noguy too freak ngale ndlela zifike lapho. okay Jacques be trying angazi Khona ka fast. Laphenza nithuni ke? Nothing. I haven't like angazi nje. That's why ngibuza ukuthi if ke what happens if ngenze experience chimi not depend. ngani Chimi not depend. Sakazi. ngani Ukuthi maybe namzoba ngivuma ukuthi bangibophe okay like depend on ngokuthi when uyafuna uyavuma or ukuthi mina ngiyafuna. okay That's the definition. okay so mina ngithi ayiphelela lapha angazi ngihlangana wena nga depend no ngeke depend. why Yeah, radio. I mean like ngidliwe like kanjalo nje food ngifuna ngivuma like totally totally. okay sure Yes. So guys, manihlangana like angithi niyazi nje nokuvalelwa engojini banokunivalela engojini ngisho. Banokunivalela engojini. banoku Nivalela engojini. banoku Ele baloku. So guys, Work. not group work I take team. So guys, team yo ha usukuhamba labantu nzeka ngeChristian game. uzokuhamba labantu Nzeka ngeChristian. yeke phela hayibo NgeChristian game. ungasifaki phela ukanjani break What's the Christian game? okay Cause living the nayo nje. yenza ikuze ke question Ngithi manifika engojini kaGuy. Yini like eke wahlangana yaba I red flag ku. for me na fun ne ngithi experience ngitholayo maybe uGuy ungcolile man like uclean ngaphandle ungcolile inside endlini yakhe kungcolile yes that's true guys kubo actually kubo eroomini lakhe kungcolile mara ngena impahla ngale kombhede what's for that why for that mfana ngcobe clean angeke ngimention igama aso wena uzovela uzibona ukuthi
ngoba ngifuni ukuzwa Okay, Jap. Okay, neyami nje isimilar to Erasboshi guys. Uguy mina vele ngafika ngathi like I would untidy guys bekungcolile. Like and we had to clean mina literally tabani ngifike clean. Uguy mina a clean so then mina ngizothatha i next step ngizobona ukuthi lo bada kuphela ngakhona so vele ngafika ngathi lapho ngcolile amaphila akakwashanga yo it is revenues so revenue yes so ngeke ngisho igama la guy no ngeke ngisho igama la guy yeah Ravi bathi uyazi ngicommente lapho ubuza ukuthi yipi awasifuna ukuyazi thina abantu baku le channel Okay, Jap. abasibukele bafuna ukuyazi nje ba comments lapha swash Ravenwoods Okay, Jap. So it's in question. I-experience yakho mawufika engojeni kaguy yini i-red flag oyitholile lapha like or into ongayithandanga ngoguy or space sakhe nje because supposed to be lahle nami lahle and then Tom is location Oh, yeah, I need to look yeah Anything else standing? Oh, guys. I think there's nothing. oh nokungcola yakuthanda wena No, I've never been in dirty places. That's why. never been Like, no, so I've never been. Told me I'm young Katazo. Told me lay in Meridale. no I It's okay. Life from park Life from Paki. badinga To my God. Life from Paki. emaphuthuke wakho I don't mean that. okay see ngizonguna guy again loya guy wasemakoteni lo wasemkhukhwini ngakwaThembi so uyamazi lo yacho so bekunjani Wena ke asibona wale ngasemkhukhwini kuphela lapha eThovitso le phansi. oh okay ngitshele ngaye ke Phansi kwentaba. okay ngitshele okay lo guy guys Ngawo ke sokhuluma nawo nalo wase tavern lapha. Sikaba 5 guys Sawabala Asingawapula Asovele. guys no guys ayibala Yabalwa. question yami ngifuna ama answers guys namanga kahle wena Yo nami cabanga ilaphela i15 uzani. mina zami zasendlini nje ngithi nje ngilala Ayalala thina. Uyazi basta ngithule because abafuni guys like kuzophuma indaba la hey ka opi yo eyakho yona yakho. Yo guys ifuna indaba ne. boxing nishe kuma comments lapha so ibuya nayo like next week time I cabanga keep my files. episode 8 so next week sikipha ama files next week so I keep her after 21 days no so keep next week Next week. yes and they're like oh deja ready get home okay another question guys Hey, le question benzima guys okumuntu akayifuni. abayifuni mina ngifuna hey ngisho ngikhulumela nacophendule le abuze ethi ungayifaki iphichu ungibuze ngoba nami wazomna ukutshela la mfana loya umfana sesikolweni ngihlangane naye aphuma kuphi eTavern bamsume ibeer so ngamkhapha uguy ngamhaga ngamncabuza that's not a problem wena sengikhiphile senizwile Okay, mina lo mfalo wasibekoteni wangithembisa ikota ngalanda ikota bengibuya futhi e-library ngayakithi so loyo lokhuluma ngaye lo loyo wasemkhukhwini entabeni phansi. okay loyo wangithembisa imali mangifika lapha ngathi lapho ngcolile ngajika injalo Bakuthembisa imali yes uzoyithani for imali ngizothenga impahla zesishinga ndawo wabe kakunika okay imali. guys sesikhiphile iqiniso ne ningasayinindeli akusiqiniso guys for mina yami iqiniso futhi bona bongekho bengino ubi wangitshela ngithi besingakakwazi nangitshela ngithi so you think besinokuletha ivibe okay batshele nawo ile vibe engitshele yona ke batshele Invite. ikiviksi bape Hayi TV ngake. ake ngixoxelekele ya okay guys I'm done with the questions guys so none of my questions I'm done Siku Big Brother Mzansi yasekasike stories Big Brother kasike
Iphezu Big Brother kasi gay stories. International Big Brother. Jao vibe. Vive. Okay, job. Nam Big Brother uyabuza. Okay, job. Who must have a lubricant? You as a lady or a guy who you're visiting? Can I answer that question? For in case mfana for mina ne uthabe ne lubricant. Umfana ne mara maybe nami ebheki nami ihlale khona ngoba angeke ngazi ukuthi yo hayi ngeke ngazi ukuthi izoba painful kangakanani. So I feel like the guy, when I get having a lubricant, you can think is ready. So if I click a lubricant, I see it. Thank you. Nami ngifuna ukusho kanjalo. Yes. Does he know the Yeah. Usuka uyazi ukuthi ukukwenza ila mafutha lawa awenza ngawo la usitshela la usitshela uthi abawasebenzisi lubricant ngaqala ukuyazi ngawo. bese ngayazi phela hayibo usuka usebenzisa Nawe guys angiyazi shame. Ngiyenza. Okay, job angisiphizi ngosuke singekhona wena ukhona. I don't know where it's ngizanganyazi. Sapora. ibani usho lo Oh. hayibo. Bahle. Okay, another Second question, question. big brother. Have you been in a gay club? No, but I wanted to go there last year December, but unfortunately Obi na ngisingena mali, so we ended up like singayanga. Yes. Sposh? No, mara like nami ngiyakhalela nje. Ukakukhetha. But I feel like this year, see lapho now. Yeah, next month, see our Shakers, they are hosting guys. So let's meet there. Okay. Job. Then Obi, have you been in a grinder, a dating apps for LGBTQI? I've never in. Yes. No, Tom. Yeah, man. Tom. He has a story behind it. I've never told them Okay. So that's why I like. I've been in that grinder, but bengayazi totally. Kwa ile baby than I'm ex-card maning guys. Maning. Angwazi khona YouTube asina grinder kuphela. I come show me. Ati wangifaka intwini. Athi ngiphansi amadoda wayo. Mina ngwapanda strat. I've been in this group, but I think I left them. Bengakhona ukuzisebenzisa njengo-aunt. Okay guys, mina ngingaya ku grinder, but nambi ngitshela omunye like they were opening ngifake ngakhona, iday abangifake ngakhona. So yeah. No, angazi. Angizilandeleli indoda bayingifuna izongithola. Nje. La ngihlala khona, location sila. Location sila. Nam sizin pada yaki like seriously. I have to see you first. Like we have to see you. Ungathi indoda umfana. You're really umfana. Should I matter lava guys? So next question, big brother. How do you spot a gay guy or someone who is gay? Somebody who is gay but is in closet maungene roomini yakhe. Wow, Guys, see ngan. this room is like a men's room. Like actually, I didn't know in the room this room is in daughter, then she's mfazi. She's some fast. Like there's a difference. Why your rooms and daughters? So ngifuna ukubuza, have you ever been in my room? Yes. Have you ever been in my room? Yes. When? Ayibo kwangoku Kwanamhlanje nje. kwenzela amapondo. Okay guys, I don't know what to talk ngani. So okay, ngiphendule question. So uthi ngifike endlini kaGayi ngibona ukuthi uGayi Yini? Needs the question. Oh, okay, sure. Needs the question. Sorry. Okay. Big brother, repeat the question, please. How do you spot a gay guy in the closet? Yes. Lo muntu lona angakaphumeli ngaphandle but is gay. Mawungena eroomini yakhe. Ngamaphi ama red flags uyabonayo ukuthi oh okay, ngathi there's something fishy la. Okay, I feel like if ngathola impahla zakamama zomfazi
or zomntwana Uyafeza abantwana bakubo. Okay, but yeah. or ney'thombe zamfazi wakhe nomuntu wakhe bayi-2 ithi njalo nje or ngithola i-G-string ngiyasho ukuthi lo muntu nje ubhizi nabafazi. Jimmy, i-G-string yokuthi umfana nentombazane idabanza agcoka ama-G-string amantombazane. So mara i-question yami ingilida ukuthi like if ngathola impahla zomfazi Lo mos uthe nama-G-string. is the, like it was an example. Okay. Yeah. Yeah. Okay, bengisayehlisa nayo ke sharp. Like ngathini izinto ni ngathini what can I say? Okay, for example, if maybe okay ungibizile then okay izinto ezongibona ukuthi straight or something, you are understanding ngathini maybe ngizoba nempahla zabantwana, maybe nabantwana something nje izinto ezi-off now uyazibona, you know what I'm saying, izinto ezi-off ziyabonakala guys. Mina guys kuthi ngibona ukuthi uGuy straight, maybe mange room lakhe ngibona, maybe ngibona ngeyithombe zomuntu wakhe sing ama-toys wabantwana Nje unabantwana sing amateki wabafazi, sing icathulo zomntwana, sing pictures on the fridge, like sing a lot of stuffs guys, like engayi-understand, engazwisisani nokuthi umuntu ugay ngaphandle uyindoda endlini. Okay, sharp. another question. Okay, why do you guys call yourself bad bitch? Like, why do you call yourself like I'm the bad Let me bitch? answer that first. Why do I call myself? Actually, I mean, I feel like why do I call myself a bad bitch? Is that I'm kind and I'm also not kind. And a footy. I like fishing. You know, man, when I talk about, I think over bad bitch, it's fishing, it's looking good, it's wearing small things. That's my kind of baddie vibes. It's utanda isn't easy. Unofficial for me now. It's what I'm saying. Unofficial. Yeah, it's official. When I say official, I mean Pepeza. What's the best Krotabiji. I wanna always go. Yeah, that's my bed. That's beautiful. I mean, I feel like I am a bad bitch because of how I look, you know, how I dress. Yeah, I'm a bad bitch. I am a bad bitch. Why am I a bad bitch? It's because like I'm giving Mukeling's vibe, and Mukeling's is a bad bitch. That's why I'm a bad bitch. Even in my clothing, I'm giving a bad bitch vibe. Alright. Yeah, bro. Thank you. Thankfully. Next question. So we are the bad bitches. Okay. I can say. Bad bass, pushing up a bad bass, Hey, okay. Wangenu Nicki Minaj. Okay, sure. I'm a baby. No, I mean, I'm too baby. I'm not a baddie. I'm not a baddie. Oh, I'm a bad you just said bitch. you're a baby. No, I'm so baddie. Oh. Oh, no, you All know I baddie. know. Who bad? Oh, If I'm a baby. Oh, you the baddie. Like you're not a Yes. baddie. Oh, Adi Mushadu baddie. Yes. Obi O'Brien baddie. Obi O'Brien. Me na muskosh mamizi, a bad bitch in the block. So guys, so bad bitch in the building, guys. Nomukele msushile lento le. The baddest bitch in the block. The baddest bitch in the block. Tanki. Azile ngamach. Ola namagahamba yo installa ini ama goddess braids. Asinga make braid. Okay, if you slept with a guy, when you guys are done and then the guy asks you to do him, Yo, yes. I have. You bahlanya shame. Obani. Mina. Angidlayo. Yo bani futhi. Hey, yo angifunda ukukala. I want to what happened, Ovi?
Yo, guys, you know what the point is that yo, abafana bastoti when you get freaky guys, like abagaya freaky. Yo, mbona umuntu ubusy phezulu, phezulu, okay, sharp. Michael lapha sesidotele. Okay, sharp. So like okay, obulaphi abhekene nepupu yabo abhekene nepupu, yazi ipupu Ukuyistabani. Aibo, okay, sharp. Okay, sharp. Okay, bela pegene nepupu. Okay, sharp, ngiyabuza okay, sharp. Why abheke ipupu? Okay, ipupu ke na ingathi ya vibrator so. Okay, sharp. Guys, you is the idea vibrator. Oh, estaban. Okay, sharp is the idea vibrator. My daughter adds you guys like on a nice way, sexy way. Uvelibona ukuthi lapha unobufazi nyana umuntu ozokutshela ukuthi ngicela. Okay, uveze ozokutshela ukuthi share exchange. I need to know like ngani kanje. no, chumi like ngathi. Oh, okay, sharp. Mina I wouldn't actually ngiyangithola abantu abekebasho ngathi no. Yo, but I think Basebenzisa like mina ngiyosebenzisa kubo I'm not. no, Une hairpiece. like this woman look, this be everything. Cabanga lobu opi, lobu everything, lobu hair, lobu cabanga yo babu busy. Endodini. I go girl, no, I don't do that. So I think I have found like ngiyathanda nabantu abekebafuna ngathi no. I need ababa freaky. You guys abafana freaky. Okay, sure. Okay, sharp, no, guys. I've never. So I feel, man, I think it's oyenzeka because you hope ifikile kakuye. No, it's not what you when on the last even show, I don't know which show, would say when I was having a private party. So iyenzeka kulo abafana abathanda ukubamba private party. So yeah, but I began really good like I wave to. Yes, but yeah. So when I wish I got hey, nimzili yes I think I'm man now. I see no matter ingangayenzike ku opi baby so ifikile ku opi baby so fika kini. Yo, so shukuthi nje yena akayizi. Yena uyayenza. Mina Tony I'm free. Yabona manje free. Mina ngihamba ngisifihla ngifihla ikuku yami. Mina ikuku yami bayayazi so bele bayibona even abayinaki. So wena uhamba uyayifihla phela ufuni nisayenza ufuni ukuthi ayibone. No. Not even asikhathi ushilo ukuthi bakhona vele abantu abathanda ukubamba into yakhe. Uhlangana nabantu abanjalo. On the last one. Wena uthe awufuni umuntu ayibone ayibambe. So when you do what I do, you make it free. Ayibambe. You maybe no koma odlula yena. Maybe uzothi. And as mina nje yami okay javu yami. Mina ngeke shini. Futhi why ayisebenzi total nje. Eyocaba phela nokubokotelela nje ayikho sangisasho namanje ukana abapheli babantwana abakini ukuthi fihle wena athi hayibo antu ngiphendulele lesi no hayibo uphendulile mas no I was not pendulating for you too. I was just saying. And I said I've never. Yes. The question was. Man, I feel like it's an experience. Yatsogista bani izoyenzeka maybe na game izoyenza okay athi ucela si switch ama sides. Okay. So ngana sena manje. Come wena obe top and abe bottom. Yes. No, not being like no angisho kanjalo nami ngiyasho when it's coming to that position. Yes, mina yeah oh yeah. Okay. So abafana abaningi bavese. Bafuna ukuzwa lento like bafuna ukuzwa lento esiwasizwa nathi. Yeah. Yazi umuntu ngathi ngimi for example. Uke wayenza ngithi ngisaba athi yetha mina ke sinto niyasaba. Ngathi yabona it was like manje tagata no bekazama ukungitshela like bekazama ukungikhonisula bekangafuni mina bekungithi so I think lento le bekafuna ukubona abanye futhi banokusho nje abafuna ukubona ukuthi umuntu onjani. Like are you totally umfazi lo because mina fully power bottom yaba I'm power like umfazi nje umfazi all in the wrong cage like ntombazane like ngathini ngeke iyenzeke leyo ukuthi iswitch ayenzeki la kimi nakima yike switch shoma ngeke so abanye banokutrigger vele bathi no
mabangathi imacho ngicabuza angazi. abangakhiphela isibhamu bathi enze switch Angeke ngeke onokuba on. Kusuke sekuthula. mabangakhiphela isibhamu bathi enze switch nalo Amane bangibulala. hayi nancamani banibulala shi Khombe isibhamu sasi. khoma isibhamu akubulali oh bathi okay Okay. I'm done with my questions. Okay, guys. So, like for the day. sivala kanje Yeah. Word of the day, guys. ngisasho namanje if ufuna ifihleke gcoka iphenhlo umntana kimi izoba manje Ngizoba manje. cala nilungiseni itabane asifuni ukuthi masofaka iroko bruko siyibone uyi-bottom for yini siyibonela bani no Okay, guys. Word of the day. Love yourself, guys. Yeah. That's the most important love you can receive in the world. So yeah. Yes, guys. Word of the day. Ngathi ningavumela abantu manje ukuthi niphile kanjani impilo yakho. It's yours. Have your own decisions and stuff. show 5 Danke. Umntwana. thank you Mntwana. Umntwana bakini. bani So guys, so subscribe, like, and view. sure okay guys bathi ngisagcoka amaphento abantu abakithi okuyijinja So guys, extra small extra ke yo ngizode nithi ngigcoka iphento lomntana kithi guys Hey, bazoba bathi Sharp, guys. sharp. Sharp.